Ukuphakama kwami ngakube kuhle kwabangcwele. Nami ngithwiniwe, ngithunywe usisi bathi ngizobakhulumela. Kuningi singakusho ngobaba kodwa-ke ngoba sekuthiwa ngikhuluma okuncane ngizosho okuncane. Silahlekelwe singabadlitshi. Ubaba basifundise izinto eziningi thina singamadodakazi kanye nabafowethu. Basifundise uthando. Obaba bayathandana. Asikwazi ukubi. Obaba bebethandana nathi siyathemba ukuthi sizohlezi siqhubeka nothando abasifundise lona. Ubaba ubezothile. Ubaba ubethi mangabe ekufonela akuthopha athi isindazo ngomani. Angikhumbula ubaba engibiza ngompume ethi impume woza la noma athi ithandazile ubefona athi isindazo ngomani. Nathi ngiyacela ukuthi njengoba ubaba ehambile sibe nalolu thando noma ningasibona abala ekhaya kodwa bonke abakhona la bahambe nalolu thando ubaba basifundise lo. Uthi ubaba ngelinye ilanga ngikusho ubaba wami ongizalayo. Uthi ubaba bantu abami ngicela nifane neyinkinga. Iyinkinga othi mangabe uyithathile wayihlanganisa ndawonye umuzamo ukuyiphula zingaphuki. Ngoba uma ngabe nayihlukanisa lezo nkinga kusho ukuthi thina uthando noma ukuzwana phakathi kwethu kuyophela. Ngoba ubaba ubehlezi eshumayela uthando nokuzwana phakathi kwethu. Ngiyabonga. 100% yeah. Number 10 yakhuluma. Ukuphakama kwami wabayingcwele. Lindele kancane lindele. Usibo uqile. Kuningi engakusho. Ngihambe naye kakhulu kodwa bengayitshela ukuthi mhlambe lesi sikhathi siyofika lapho khona sengithi babayi Mdletshe uhambe kahle. Mina bengumuntu obesondele kakhulu naye enkolweni kakhulu ibina nala egcekeni. UMdletshe ebe umuntu oyedwa ke esontweni ngaphandle nangaphakathi lapha ekhaya. Awuningi ngomane ngithi uhambe kahle uhambe bengihamba nawe. Ngeke bizoliphele Mdletshe. Loqhubeka njalo. Kuningi Mdletshe. Ukukhumbula nje uthando ongithanda ngalo. Ubufihla ngisho ukumfihla bekuthi masihamba phansi uhambeni uyombona la kuphunyulwa khona isekhethe udrink nakho konke esethi umfana wami sezonginike bencamela ukungadli bambudle yena bengilala ngivuka naye. Kuningi Mdletshe uhambe kahle bengakholwa ukuthi uyobe kule lesikhathi kuba ngithi kuwe uhambe kahle. Ngiyabonga. Siyabonga ngomane ngicela ke ukuthetela uhlalo kaZulu ubaba TQ Khwanaze. Where are you man nange githi nangeza TQ ali okay kokelo los Oh sithu simagate aterina Ijoke lensimbi. Ya, ngiyakhuluma ngomlilo. Ngikhulume kancane kakhulu. Esiswini sika mama macela ikhulu. Bese u10 insizwe zo5. Ubhuti bengowesihlanu ubhuti wengowesithathu ubhuti omfundisi.
intombi eziwu-5 eziwu-4 ilele phansi eka-5 yona lesisele yodwa. Ngiyacela bafundi, cela omama labo omakoti bakithi awakaze bembandlulule, namanje ngiyacela ukuthi niqhubeke lokuba isiphathi. Angaze mina omama bethu beze bethi ingane kaMacele khulu, ingane kaMangubane, kaMamthetho, ngazi igama elilodwa kuthiwa ingane kaMdletshe. Ngisho sahamba belethu lizweni, ngihamba nomama Ngubane emhlanganweni, babembuza ukuthi ekabani lengane, athi ekaMdletshe. La abathanda indaba emkobolo kugcina seshida isigcino sikaSisi uMacele khulu. Ngiyacela Shembe wenze sifele endaweni yakho. Ubhuti bekumuntu oyinqaba njengoba isishilele indodana nandodakazi. Ngempela ubhuti uma bekufonela bengasho ubhuti ukuthi Thelile akasho ukuthi athi Mdletshe, athi Msindazi. Mawuthi kule ndawo sengibeke kuyona ukhona usisi omdala. Khona usisi omdala okwamama Mthetho kanti bamkhonyazi kakuzisweni. Nami bengithi uzososwa yena. Mina ngiyena omdala futhi kulandela lokhu lekho engayithini kulo. Cha, ukhona usisi omdala ngiyasicelela. Usisi azi ukuthi yona indawo yakhe leyakufanele ayimele. Akusiyona yami kude kancane. Ngiyacela ngiyazizulu uqhube ubhuti egamelo auntie. Siyacela egamelo dadewabo, siyacela ukuthi Shembe usikhumbule kuleli nkemba esinikizwayo. Cela Shembe ukuthi uphozise, asinamandla. Gamelo dadewethu no auntie. Sikhale kakhulu akekho bezokhuluma okunye okuphambene, lokho ngikhuluma khona bezosho khona. Ubhuti wethu mayifona asho ukuthi Msindazi, athi ngoma, athi Mdletshe. Benganqeni ukukuthopha ubhuti. Ngiyacela ukuthi lezingane ezala ikhazi sazi ukuthi singo-auntie. Sizintedama namhlanje sele ngedwesini sikamama. Ngisele ngingedwa. Bakhona bafowethu sisele singosisi bawu-5, obhuti bawu-4 esisele nabo. Siyacela futhi usibakanise emhlabeni. Kuthi angithi
kulungile mawuyithanda yakho Nkosi. Basho njalo umculi. Athi kulungile mawuyithanda yakho. Bethe ingcwele mabandla onke la. Akhona amaKristu la. Siyabonga ukushiya amabandleni. Isendlini yesililo. Nale yinkonzo ehlelwe uNkulunkulu. Cha, kuningi kumele mina. Namakapisa amaningi. Khwele nabasho. Khwele kuba mshumayeli. Khwele sekhethe. Khwele region kaZulu. Nginekhundla eziningi angiyithandi izona ezimfunayo. Kodwa shuthi ziyabona ukuthi ngiyakwazi ukuyiphatha. Noma zingaba yikhulu sibe ngake ngizoyiphatha futhi uzocaca mase ngifikile. Igama lami ngutshwana ngoMkhwanazi. Ubaba omncane uganiwe la ekhaya. Ngindodana la ekhaya ngusibali ade khuluma umnewethu la wasemaCicha. Cha ngizokhalela inabatsho. Oqala umfundisi uMdlele siqala inabasho engushumayeli. Nanangu iwole lakhe ebizwa ngalo ushebe biza ngalo benomva ngelugumede. Ngaba umshumayeli ngesikhathi eside from inabasho ya 1990 mina nto 1992. Kodwa manje ngisemshumayeli ngobe niyabona njalo 1992 can you imagine 1992 ngumshumayeli amanye ngisewuye kulungile Nkosi yazi manje ke then saqale nabasho nomfundisi uMdletshe bengakashumela lo mvangeli namhlanje umfundisi uvele emdala kunami bakhiwe kahle umfundisi uMdletshe wakhiwa ngensimbi estrong mawuze iminyaka yakho sebehlanganisile u80 bengihambisana nombuka ukufa kumthatha nje uvele uyaphila ufresh akahambi nangodondolo bese kusaqala isigcawini masinayo sekhalela inabatsho bese khalela umpunyoni uthi umpunyoni unyazi uNkulunkulu uyabona la mvuleka khona liyavala kakhulukazi umkhandlu waseThokozani okuyena ade sinawo kuwo imkhandlu emibili kwampunyoni yaziwa asingathula ngoba mina sizozaza nazi so amfuna bengicasula ngomncaba ngoba ngidlula ngokucasuka kakhulukazi thina ke Thokozani bese ukudondolo lwethu sidondozela ngalo kodwa yasiqala isho umfundisi sisho umfundisi uMkhwazi ozala mina sashiwo umfundisi uMthetho waBhekuzulu sashiwo umfundisi uMnguni namhlanje ukuhamba umfundisi uMdletshe nalapho sasikhathi sizoba yini uhamba uMkhwanazi walenza uShembicebo namanje ningakhali maNazaretha unyazi uNkulunkulu uzovala la kuvuleke khona bese ngidlula ngizobe ikapisile kaZulu uZulu namasekretary u15 umfundisi bese komidini kaZulu elihola ubaba umfundisi uGumede khona la ohlala befundisi kwaZulu khona isikomiti labavangeli kwaZulu ngiyababona abanye bakhona la ngikhalela uZulu ukuthi uhambile umfundisi wethu siyirijini kaZulu sinamasekretary u15 eke ngisawabala ngenxa isikhathi siyalila namhlanje ukuthi ukhona la hlephuke khona kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuvala la hlephuke khona samethemba uNkulunkulu wethu ithi-ke Thokozana siqine kunayizolo uNkulunkulu khona siqine kunayizolo asiqine empukunyoni asiqine eZulu asisele sodwa bakhona abafundisi bonyazi esele nabo nabavangeli nathi bashumayeli nabakhokheli lolu hambo likaZulu ke ngikhuluma njena mhla ka30 soshaya uthando likaZulu ama-region asebenza ebuhleni uNkulunkulu ukhipha umsebenzi asazi wena ongekho ndawo anganikeli ukuthi le misebenzi ekhishwa unyazi ebuhleni uyonikela nini kuyo wena siphikiswa umnikelo isibusiso mhla ka30 sonke sempangeni othandweni soshaya uthando lukaZulu ukuze uNkulunkulu mekhipha umsebenzi ebuhleni athole sinotho esikhwameni sokunikela ngithi-ke bantwana baNkulunkulu siyakhala siwuZulu ngiyacela bonke abashumi bampunywana besikhulume nabo abangakangiboni abasiboni ngibonga kumathempeli esekhethe kaMpunyoni eThokozani sikwazile ukwenza igrosa sayiletha kaMdletshe singamathempeli kaMdletshe sikwazile ukuthenga ingubo singamathempeli kaMdletshe
sikwazile futhi ukunikela ibalo sikhoma ngisithi shona kusikhoma masikhoma sinomnikelo Jobe akufanele sisuke eduze kwami ngoba ngidume kabi ukudla umnikelo ngeke khona ukuthi lahlekile abe ngidumile mina azolathi ukuthi indlela enginikela ngayo ngidumile ngayo ichawu ibheke manje ungalahleka nje ngathiwa bevele sibo anisamazi mthulana kodwa kayiwe Zulu ngoba nongeza nani kunesimdlete sibalo wethu buyingilosi kithi amen qhubeka bengilosi uye uNkulunkulu ufinyazi lezulu usicela uzovala isikhala sakhe kodwa ungangiceli mina ngabe ready angalungi mina ntingana la 3 years onginangisalungisa umpunyoni ulungisa uZulu amfuni kuyabo umfundisi le phinde ngiphoqeke olungise emuva funa ale ngilungisela ngiqede singabona ke inkosi emva kwalokho amen abe kahle umfundisi wethu abangibone angazi usethula isikhwama ningibone bashumayela kulesifaka sokuhlangene ngoba kamfundisi ngiyacela izela eduze kwakhe ethengwa amabandla hamba kahle emsindazo hamba kahle mangiyifone lithi choose bani mayibamba ukuthi choose bani hamba kahle ngomama siyabonga kusihlalo kaZulu siyabonga uhlalweni abathu sihlalo esekhethi yaseThokozane siyabonga kakhulu ukuthi sinyale into kaNkulunkulu angibingelele maKristu akhona endlini nikhona maKristu ningahlabelela kodwa kulini ethi indaba ayipheleli la iphelele nikhona iphelela sesizo ubuhlala mputi akulungile kulungile ngicela umvangeli ukumede nomvangeli uncube babili beze bazoguqa labakhulume ngomfundisi wabo amen
Waza malume. Waza sibali. Kunama reasons bafaka bobabili bangcwele. Abazali bafowethu nihambile lo mfundisi. Ngiyabona kuve kathi ungalele ekseni nebusuku kodwa ukhona. Well done Bhuti. Malume. Naba laba bantu. Akhala inkulu. Nikhona ethendeni. Amen. Nikhona ethendeni. Amen. Bakhona abakhokheli. Ngingene Ndumisweni. Ngingene Ndumisweni. Wona khona. Ngingene Ndumisweni. Yala bani. Wethi osezulwini. Bafundisi benkosi ndonankulu khona zimeya ekhona kulomkhandlu bakhokheli nabafundisi benkonzo zonke ekhona ngila la ngikhona lo ngugumede lo naye kodwa mina ayena wagumede uma sesihambana lensizwa ngikhumbula ngigana ngomnyaka la ngo-94 ngo-93 bathi abambuyazi hawu wenzeleni ukuthi ungasho ukuthi unewele wena lakho manje akambeswanga lona la ngesikhathi sifike enkosini uthi le nkosazana lubuza umthetho umfundisi luthi ngabakabani kanti lapho uthi uMadeva Bomvu umdleke lo ugumede lo luthunya uthina lenkosazana hawu kanti zibo ngehlukene uthi luthunya uthina lenkosazana izinto zabantu lezi wathi ayikho lento uma sifika la ekhaya kumama Macebekhulu uthi umama Macebekhulu nina abantu basihleka bathi sathi uhamba hamba ithi mina kanjani bathi baphika abantu ukuthi le ngane le yewagumede futhi ma bengale wagumede
baphika ukuthi ingane ngiyasemdlekeni kuthiwa ngakho manje ingane yami nje izolo kuthe kulezi zinto sezinamanga kakhulu bathi bangabona nje ukuthi umdleke sihambile emhlabeni bamkhipha lezi kukhala ingane le Eastern Cape ithi hawu ubaba ufile kwakhala endlini kwabuya ingane lezi zonke zesikole zizothi hawu soli dudu uhanjele ubaba wakho sizizibona emuva ukuthi hayi akuyena ubaba uhambile umfundisi umdleke angikhulumi kakhulu ngoba usemkhandleni uyazi naye njobelele nje akukho into engayenzanga mina lemdlekeni namba bakhona onduna omlandileni ngimlimele insimu mina ngale 4 hectare ngamnike lemela uganaganda wami ngitshala imbewu yami ngimthuthukisa ngithi akahle naye bawuyena umfundisi kimi lo umfowethu lo ayibongozi yonke lekuyenzwa ukuthi umoya wakhe waxhumana nowami ngakho-ke angikhulumi lutho ngendaba yokufundisa la kwaMpunyoni sinesho ukuthi abafundisi bahambile uhambile umfundisi uMnguni uhamba umfundisi uMbuyazi uhamba umfundisi uMkhwanazi uhamba umfundisi uMthetho sisije kodwa siqinile ngale ivangeli ayibongozi noma ke ukhona angikholelani ukuthi ukhona abantu ohambisa umuntu akekho umuntu ohambisa umuntu ngabona mina abathakathi abakhulu abathakathi kodwa bahamba nabo emhlabeni ngabona kuthiwa inkunzi malanga ke lena ugogodo kodwa yathi kufika ngelanga sithi sohlola singabafana sizoyibheka nje kwathiwa nje benibona nje abantu beshalaza ngapha engathi ngahle usuku kwathiwa uhambile ngathi kanti nalo umuntu esimthembisa kuye uyahamba ngangithatha imoto ngihamba kodwa nawe uma ukholo bakaqedakho nawe ithi incwadi yayisa 3 okhohlise ngakhohlisiwe seqedwe bakhohlise wakhohlisa abantu nawe nophangi ungaphangiwe soqedwe ubaphanga bawuphanga abantu sibe ngicapha le ngane inkosi busise emuzweni Amen. Ngiyanibekelela bangcwele ngibekelele wonke umkhandlu nabagcotshwa bonke neziphathimandla zonke ikhona lo khulumayo egumbini kaShembe umvangeli waseThokozani oNcube alikheli sekhulumile ubaba umvangeli omdala lo lelela lo kwakhuluma lapho Samson sasikida nabo eyikoshini sikida nabo ngathi mangiphuma wasala wathi uSamson hawu baba umdletshela hawu umfowenthatha uyofunana emakhehleni ngayosina nobaba babo ngaqala ukusila nobaba baba ngabashiya esikotshini kodwa lathi maye inkosi sishintsha izinto phezulu entabeni bonke obaba umdletshe babe banikeza amapheshu nalo ubona amapheshu amadala selishilo izwi lithi akekho yokhuphuka entabeni njengoba bemusho nje nama ngisazokwanda ithi incwadi babusisiwe abafayo bafele enkosini ngoba imisebenzi yabo iyobalandela thina besibizana nobaba umdletshe umfundisi ukuthi iza kubuyela sibizana kanjalo kodwa ke angizoqhubeka ngizomupha nje ivesi lodwa noma amavesi amabili esihlabelelo sika 38 engikucelela ngaso baba mfundisi wenkosi ngiyohamba ngedwa edwa esikhathini yesus wenginikele
Bangcwele othi uNkulunkulu kaShembe kube ukungaboni ngabe senza isono kuthe maphuma lokho kuthunyelwayo sabona into enkulu kakhulu eyenziwe umshumayelo kulethu ngoba mawakhe isifungo nomuntu kufuneka usifeze le nkomo ekhisho ugugulethi kuyoma phambi kukaShembe ukuphefumulo wayo ukuthi ugugulethi emdletsheni umfundisi wamphekezela nganansi inkomo sithi inkosi imbusise okugcina kukhona ikhomishana kaMadlala le khomishana ekhona singakhuluma konke kepha uma singakamcelela isinkosi mkhumbule umdletshe umuntu mayehamba kulomhlaba unamaphutha leyisele kukhona ukucabanga kuye ngaphakathi wena ongakuboniyo kepha simcelela kweyikhomishana kaMadlala le khomishana emzini uyabhubhisa siyabona ibheketula nakuye uyakubhomela uyakuyilanga nabalanga nenyanga ezinothuko lenkosi sicela bamkhumbule inkosi imbusisi Akala usisi siyabonga Mzilankatha siyabonga kakhulu baba Nguni siyabonga sisele namadoda masisele nami abafundisi bashiye namadoda abashiye nami esikhathi eFumose bacabanga ukuthi izinto iphelile futhi yena uMose eqobo lakhe akaliqondanga ikhenga kwathiwa nanti ya kodwa wena Mose ngeke usafika wase kwasho uNkulunkulu uqobo lakhe emsilazo wazothi Joshua welisa abantu bami Jordan ake ngasikhalela nje mhlawumbe kaMpukunyoni but sinabo Joshua khona umgazi khona umfundisi uMlungwane akhona abavangeli ngiyabonga amakhathini ngiyabonga zwakele ukuba ngeyikhathi zokugcina ngifike njengomfundisi ngiyabonga bamnyana I know why I'm saying this ngiyabonga bafowethu benza iqiniso phambi kaShembe amen ngoba lokukholwa awukholelwa omunye umuntu uyikholelwa wena thatha sakhe isinqumo lokho enikwenza abantu bayakubona njengoba silapha nje suku uMpukunyoni siyayibona ukuthi siyabonga umkazi kuba nathi siyabonga babujele sambe nawe wedwa mfundisi izolo sala mfundisi wehlale kwahlabisa weza la abafundisi abala ikhomishana yonke le akhuluma ngayo umvangeli wenkosi athi kusazomiwa madoda kusazomiwa abanye mhlawumbe banamakhulu eminyaka bakayi lakiwa khona kusazomiwa ngempela yenza nje inkani zabona kodwa Ababe siyabonga Mpukunyoni siyabonga mvangeli izumbe sihleli nawe salala nawe kwaRondo hey umfundisi usebenzile bafowethu ngeke usibabona abantu abangaka bese kumuntu ongakholwa bezela bayamazi umfundisi ngicela nokubona ulive ngoqonqo ngomfundisi umdluli eduze ubona isiniya lethu babukhanyi eduze hey akushalutho kodwa ke mkazi siyathembezela nganingo Joshua bethu bafowethu futhi ningasilahli ningazizwa sizizwe ukuthi usehambile umdletshe sikoneni ingalengena nini inkinga kodwa uyibekezelela sikoneni sukela namhlanje ningasiphiki sonfonela usuku nemini ngoba sizoetha kini sho njalo M2
ayihamba kahle ngoma nemali ayikho inkonzo efanele wena uyindoda emadodeni fundisa oyimfaca bafowethu bamthetho hayi ke kulungile ngicela ukudedela uDeputy Mayor kaMshobede kodwa siqale ngoku-acknowledge ikhansela ehloniphekile ubaba uKhabazela wangena endaweni ka-MQ ube yindoda emadodeni ukusinikeza ithende elingaka ube yindoda emadodeni angazi ukuthi ngabe siyini nokusifunela insimbi eyingaka asikhokhanga lutho samfonela uDeputy Mayor wathi ake setshenzwa lelo daba shamba awenza umbuso wenu bemkhulu madoda hayi madoda awenza bemkhulu umbuso wenu nisinike izinto ezinjena kodwa phela kungafi umuntu ukuze ningatholi isikhathi sokukhankasa woza Shobede ayinkosi ayinceku ayefana embathiswa ingubo Sohlelo Mondisi Mshwana wenkosi ngiyafisa ukukhuleka ebukhosini bakithi okukhona ubukhosi bakithi kwaMpukunyoni ndonankulu okhona phakathi kwethu ubukhosi basemdletsheni nabo khona fisa ukubingelela abantwana baseNdlunkulu zinduna zonke zamakhosi ngokwehlukana kwabo bingelele kubefundisi benkosi ngiyabona khona abasuka kude fisa ukubingelela abavangeli benkosi bashumeli bakhokheli ibandla lonke lengcwele abafundisi beenkonzo ahlukahlukene amabandla kaNkulunkulu akhona phakathi kwethu umndeni wasemdletsheni umndeni amakhweni onke kaMfundisi abayingcwele bonke abakhona phansi kwale ndawo esiguqe kuyo ngiyabingelela amen bangcwele ngime egameni likahulumeni ngizobakhulumela bonke kohulumeni abakhona ngokwegaba zabo ngoba uhulumeni waphambilini esamakhaya wayakhiwe ngokuthi kwafika amaRoma akha imission ayisetshala imfundo yemission kwase kuleyo mfundo kwavela befundisi kwathi khona lapho kwase kuvela izikole kwase kwakhiwa umbuso ozokubusa abantu kule nkonzo enkulu kangaka ke kade ngibona umndeni wakaMdletshe ukuthi kodwa lo mndeni ngoba ungamaNazaretha nathi singamaNazaretha sikuhulumeni yini engehlula amaNazaretha kwakuhulumeni ozoba owawo njengoba enza amaRoma amaNazaretha ahlulwa yini emahle kangaka ukwenza izikole ezoba nomthetho kaShembe ngoba lento ke kuyenze ngokuthandaza yenziwa ngabantu abanamakhono sithandazela umbuso ozokubusa thina ngendlela ethandwa yithi enkonzweni kaMfundisi uMdletshe ngiyayibuza nje ukuthi bapho somabhizinisi bamaNazaretha abazokwenza ngelinye ilanga amawuthi lekelela somabhizinisi nawo kunenkinga amaNazaretheni ashesha sabele leli bandla elikhulu kangaka labafundisi lezinto alinazo kalinaki futhi
ngekizwe-ke kukhulunywa ngomasingcwabisane nawo futhi amaNazaretha awayisapoti iy'nhlangano kamangcwabisane zamanye amaNazaretha. Yiwo kanye enza ukuthi ubuNazaretha bungathuthuki bubukeleke phansi. Kunini la khona amaNazaretha azosuka emakhona athi sifuna ukwenza ngendlela yethu. Hlonishwa ukhansela wewadi ubaba uMkhize, ngixolise baba ngifisa ukubingelela ngibona ngapha. Ushembeke bangcwele nathi usitshalile enhlakeni kahulumeni. Ngethemba lokuthi sithandazelwa yinini amaNazaretha. Ukubusa izwe kulukhulu kakhulu mangabe ungenayo ishembe. Bonke abaholi bezepolitiki bagijima baye ebuhleni. Kodwa bakhona umongameli obulawayo ebuhleni kodwa amaNazaretha awabanaki. Okuyibona abantu bokuphathiswa, amen bangcwele. Ibona abantu bokuphathiswa umsebenzi odinga ushembe. Silana-ke uhulumeni bangcwele simele nina. Kodwa ngeke simele nina singabekwanga yini. Umuntu umela lowo asuke embekile. Ubaba uKhabazela osebenza leli wadi ufikile ezokhala ukuthi cha ngenelelana uhulumeni. Singeke kubaleke konke ubaba uJobe sekushilo. Ngoba besingazele lokho kodwa sizokhala egameni le wadi yakithi la kwa ward 16 silahlekelwe sithi Phephisani Madletshe. Egameni lomkhandlu inkosi uMtubatuba sizothi Phephisani Madletshe aninodwa nathi subuholi baseMtubatuba subuholi beqembu likaBulawayo sinani kulobuhlungu. Egameni le district yakithi uMkhanyakude uhulumeni wesifunda sakithi eMkhanyakude yalila nawo ukusuka kwabasemdletsheni beza kwaMpukunyoni idistrict eyodwa. Ngibona ke umhlaba uhlangene namhlanje kusuka abagcwala abasuka kude kakhulu. Sizothi dudu egameni le district egameni le province yakithi kwaZulu Natal eholo umhlonishwa uThami Ntuli osihlalo weIFP kwaZulu Natal aphinde abe uPremier lapho kwaZulu Natal. Siyalila kwaZulu Natal silimele kakhulukazi ibandla lamaNazaretha ligcwele kakhulu kwaZulu Natal lasiliyasabalala kodwa kwenele malingenayo uhulumeni kwaZulu Natal okuyiwona wawo amaNazaretha amen bangcwele. Gameni lika National Leadership ugovernment omkhulu egameni lika Mhlonishwa Bulawayo president weIFP aphinda abe uminister wakwaCokta sizolila ebuholini bukahulumeni sithi dudu umndeni waMdletshe nezihlobo nabangani nobukhosi bonke bakwaMdletshe nabakwaMpukunyoni. Ngalawo mazwi sithi umfundisi wethu aphumele ngokuthula bese ngithi umyalezo omuhle maNazaretha ingcwele uma ningenayo uhulumeni wenu noba niphelele. Ngiyabonga Jobe. Sithokoze khansela Deputy Mayor uShobede. Uthendo Bulawayo uyiNazaretha. Utenkulu kangaka. Okay. No siyakuzwa ke bhoti uhlabisa ubani mengameli. Hayi ke. Lokule ke sesikuzwile siyozama. Cela ke hayi angimfakazeli ngiyamuzwa nje. Kodwa siyazi ukuthi unomengameli wenu uyiNazaretha naye. Ya kulindaba. Sicela ke ukusukumisa phakathi kwethu undunankulu wesizwe sakaMpukunyoni okhona phakathi kwethu uShamase umntwana omkhulu. Shamase. Ngiyabonga Phathuhlelo. Bese thina inkosi